Haleluya bazalwane, sanibingelele egameni lenkosi Jesu Kristu waseNazaretha. Nalikithi elibhila la ekhaya selifikile umsebenzi usuzoqala. Okay. This is the TLB ezoqala umsebenzi. Yebo bakithi somo Haleluya bazalwane, haleluya. Jesu Kristu inkosi bazalwane. Umsebenzi uyaqhubeka ekhaya abafundi. Siyambonga nje uJesu ngakho konke, siyamlabaza. Uyaqhubeka namanje. TLB saqhubeka isavula ngapha bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Bazalwane. Abazalwane balungisa indaba yepayipi la ukuthi nathinteke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Umsebenzi uyaqhubeka bazalwane, uyaqhubeka umsebenzi bazalwane. Siyambonga uJesu, siyambabaza ngakho konke bazalwane. Senje ngimvezele osekwenzakalile esukwini. Basinisela ngapha ukuthi bethu nantu wethu nobaba wethu ngapha. Siyambabaza uJesu. Nami sengizofaka isandla-ke bazalwane, kwamanje nje bengisanibvezela osekwenzakalile esukwini. Amina, siyabonga. Sanibonani bazalwane, sekhaya abafundi ngapha. Sanibingelele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Yawubona uyasebenza ukhandaganda egameni lika Jesu Kristu. Nakho ubeza natikana abafundi bazalwane basebenza. Ayingeke angikwazi ukusheya. Ngiqhubeke nje. Okay. Ngikwazi mamncane nje. Ya, kodwa siyabonga. Siyabonga. Haleluya bazalwane, Jesu Kristu inkosi uyabusa kuze kube phakade. Umsebenzi uyaqhubeka bazalwane, Nkosi yami njalo. Bazalwane ngiphatheka kabi ufana baba esebenza, Nkosi yami sikhona. Nkosi yami kodwa-ke uma uyathandela umsebenzi, Nkosi yami. Ngathi ngiyamcela baba ngicela ukulekelela. Hayi. Buyela lapha kwikhamera. Sijabula ukuthi umsebenzi uyaqhubeka bazalwane. Siyabonga nje, siyambabaza uJesu. Uyaqhubekeka ipayipi leli bazalwane silikhiphayo ukuthi nje singathinteki. So ingakho sikhipha sophinde sikubuyisele.
ipayipi. Haleluya, haleluya. So nje ya ilo lonke lisahamba yonke indawo la. Haleluya bazalwane, haleluya, haleluya. uJesu Kristu inkosi bazalwane. U-anti wethu nobhuti wethu bayalikhukhuluza bakhipha impela lonke nje ipayipi. Uyahamba umsebenzi bazalwane, ngiveza kakhulu umsebenzi ngibona nje engicabele haleluya bazalwane, uyaqhubeka umsebenzi. Siyambonga uJesu bazalwane, siyambabaza Nkosana. Ngigqokile namaguzi-ke bazalwane, usenami as long as uqhubeka ngomsebenzi. Siyambonga uJesu, siyambabaza ikhathi zonke. Leli payipi liyahamba bazalwane, hey liyahamba leli payipi bazalwane. Angibona sengikude kanje namanje basalikhipha kodwa umfethu no-anti wami. Bazalwane, uJesu Kristu inkosi, umsebenzi uyaqhubeka bazalwane. Siyambabaza uJesu, siyambabaza ikhathi zonke, siyambabaza malanga wonke. Haleluya bazalwane, siyabonga nje ukuthi umsebenzi uyaqhubeka. Lokho nje kubalulekile bazalwane. Haleluya, siyambonga uJesu. Anti kanti igcina phi ipayipi? Ipayipi liliyophuma ngaleyo cingo. Bazalwane, ipayipi lide bazalwane, lide. Hayi bazalwane, ngeke ukuthi ngiyobeka ifoni nami ngifake isandla bazalwane. Yazi inkosi yami, ngicela ukubeka ifoni ngize nami. Okay, Siyaqeda. Hayi sebeyaqeda bazalwane, Nkosi yami. Ngicela ungangibheki kabuhlungu Nkosi yami ukuthi hayibo biza amakhamera asebenza bazalwane. So bengisho bona bazalwane, umsebenzi uyaqhubeka. Lokho nje sikujabulayo, umsebenzi uyaqhubeka bazalwane. Aqhubeka umsebenzi bazalwane. Umsebenzi uyaqhubeka bazalwane. Kuyasebenzeka ekhaya abafundi. uJesu muhle bazalwane. Abo basikhuluma ngobukhulu bokumazi bazalwane. Asisho into ekudlala bazalwane. Ngathi udele konke. Kodwa inkosi ithi nje udele konke kodwa ufanele ukuhlala phansi kophahla. Hayi bazalwane, mkhulu ngakithi kunozezweni. Bazalwane, siyambabaza uJesu ekuseni. Siyambabaza ikhathi zonke. Siyambabaza malanga wonke. Muhle ngakithi bazalwane. Yazi ngathi ngalokho ngivezile nje. Lokho ngivezile nje. Base seludeke usuku bazalwane, ngavele nje. Yabo, angikhoze la ukuze ngizokwazi ukutshengisa nje okosuku lonke ngoba kusasekhulu inkosi esazosenzela kona. Kusasekhulu inkosi siqalile ukusenzela kona. So nje siyambonga uJesu bazalwane. Siyambabaza malanga wonke. Siyambabaza ikhathi zonke. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sinakho nje okuningi ukumbonga nje bazalwane. Siyambonga uJesu, simbonga konke bazalwane. Siyambonga uJesu bazalwane. Haleluya. Hayi ngithi ungena kancane-ke ngibona ukuthi kwenzakalani ngale emabhodweni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga bazalwane. Ngicela uyinqamula le khona ngizophinde ngenze ngempishane futhi la ngale emabhodweni. Amen. Jesu Kristu inkosi, mama wami ngicela. Haleluya bazalwane. Mama Nkosi yami ngiyangithethisa. Kodwa bazalwane siyabasa la sesizobeka bazalwane ibhodwe. Sesophika la siyambonga uJesu. Kodwa nje bethibizwa haleluya bazalwane, yabonga uKristu Jesu bazalwane. Umsebenzi usaqhubeka bazalwane. Ethe nje ngizoveza kancane labo bhuti bethu la ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Masiqhubile kuyidini ukuze bazokwazi ukuthi kwenzeke esikhaleni sonke bazalwane. Siyambonga uJesu, umsebenzi uyaqhubeka bazalwane. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Yonke indawo le ubalulekile bazalwane siphume lonke nje ngegama likaJesu. Indawo ayizofika phela. Siyambonga uJesu bazalwane, umsebenzi uyahamba ngempela uyaqhubeka ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga bazalwane, umsebenzi uyaqhubeka uyenzakalayo ngabafundi bakaJesu Kristu. Insuku zonke nje bazalwane sisemsebenzini. Siyabonga bazalwane, umsebenzi uyahamba. Haleluya, haleluya, haleluya. Uyahamba umsebenzi. Siyambabaza. Phezulu basaqhubeka. Igama likaJesu. Haleluya. Bazalwane, umsebenzi uyahamba bazalwane. Siyabonga uJesu bazalwane.
Hey, bashilo kodwa bathi likude kabi le pipe bazalwane. Hayi ngisonda. Bazalwane Nkosi yami, ngaphambi simbone Nkosi yami. Silakhoya bafethu nani bodadewethu nani bomama bethu nani bobaba bethu. Engekho ekhaya abafundi but ngomoya sisonke. Sonke sasimvezele Nkosi yami. Sasimvezele nje kungabe kuhambe sisibuka sodwa lokhu kuhle obungaka Nkosi yami. Asibuke sonke. Andibethu ngaphaka sebenza Nkosi yami. Phinde ngisondela kancane. Umsebenzi uyahamba bazalwane. Yebo umsebenzi uyahamba bazalwane. Siyabonga saqhubeka ipayipi ushini impela abantu bathi liyale phezulu. So siyayibonela ngempela ukuthi hayi kuyasetshenzwa bazalwane ekhaya abafundi. Kube ngiyahamba asetshenzwa ekhaya abafundi. Ngikho ngiyashisa. Umsebenzi mkhulu, yini umsebenzi bazalwane. Haleluya bazalwane umsebenzi ngempela bazalwane. Umsebenzi kahle ngesineke bazalwane kahle. Umsebenzi muhle kahle. Umsebenzi baba ngishisa kakhulu basebeyafika kule ndlela ehamba kuyo ngama kaJesu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Okay, okunye ngikhohle ukuveza bazalwane, ngikhohle ukuveza imaterial lo yokukhanda ishelter esofaka kuyona bazalwane amathuluzi amanye aseza igama likaJesu Kristu waseNazaretha ngisoza ngiveze-ke amathuluzi lawo bazalwane esokhanda ngawo ishelter bazalwane. Haleluya. Ishelter le esofaka kuyona imaterial bazalwane eseza ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Bazalwane ngathi khona okusalayo nje. Bazalwane Inkosi isibusisa sibuye gcina singakwazanga ukuveza bazalwane kuningi Inkosi esibusisa ngakho every day. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Kuningi nje ngifuna ukuveza manje. Ngizoveza bazalwane. Osimende, haleluya. Mkhulu ongakithi bazalwane sasisiqalo. Mikhulu okuzayo, ukukhulu okusazokwenzeka ngegama likaJesu. Inkosi iqalile yenza umsebenzi omkhulu. Aqhubeka futhi ngegama likaJesu siyabonga. Amen. Jesu Kristu inkosi bazalwane. Abazalwane sokusaqhubeka nabazalwane baphuma isikhela amanzi la emva kwethu. Siyambonga uJesu, siyambabaza ngakho konke bazalwane. Akukuningi nje Nkosi yami. Soveza nje bazalwane ukuyeqeda kwenzeka ekhaya abafundi. Iy'tini bazalwane ama-blocks abelapha then igama likaJesu Kristu waseNazaretha sethuthi siyabonga nje siyabonga amandla siyabonga Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga ukuthi umsebenzi uyaqhubeka futhi muhle kakhulu bazalwane. Nkosi yami siyakwazi ukuveza nje umsebenzi bazalwane. Nje ispace siyavuleka bazalwane. So nje sizobona ukuthi usuku namhlanje kunezokwenzeka kuzogcina namhlanje. Nje ukubona sibona uJesu bazalwane siyabonga abazalwane ukuthi sibambisane ithekeli ngosizo kakhulu ngosizo manje kamoya ongcwele. Haleluya. Siyambonga uJesu bazalwane umsebenzi uyaqhubeka ekhaya labafundi. Umsebenzi omkhulu ekhaya ngakha uyaqhubeka ekhaya labafundi bazalwane. Bayisaveza siyami. Kodwa-ke bazalwane ngiyabona nayo ukuthi bekhona ama-blocks la awasekho bazalwane. Kungamandla kabani lokho? Amandla kababa wethu esezulwini asipha wona ubusuku nosuku. Uyasigcwalisa amandla amasha usuku nosuku. Siyambonga, siyambabaza, asiye ukumbabaza bazalwane. Haleluya. Siyambonga uJesu bazalwane. Yakho konke lihlezi sibonga uJesu bazalwane. Haleluya. Mawusufuza umncane nawe usizomane nje. Into ekhipha ngalamasayiti hambe wamathembu awawalahla amanzi.
Bode. Ukwakhe lapha. Phakathi. Ubona lapha. Umsizi wakho. Oh, ufike la. Ya ufike. Ngenela ngemuva. Umuntu osamfundisa ubhalisa kanjani. Bese ukuthini comment yakho? Hayo, uthini comment yakho ngomsebenzi? Umsebenzi omuhle yakho. uJesu Kristu inkosi bazalwane ekwenzeke ekhaya labafundi usuku nosuku kuyasimangalisa futhi kuyasijabulisa bazalwane ungena ifridge bazalwane Nkosi yami siyabonga nangimnikelo bazalwane mkhulu ongakithi kunosezweni siyabonga nje bazalwane konke okwenzeke ekhaya labafundi ngithe nje ngihlalelana kodwa ngiveze nje konke okwenzakala ekhaya labafundi siyabonga siyajabula siyababaza Hey bazalwane uthando olungaka into ezenzeke ekhaya labafundi haleluya la fridge Nkosi yami siyabonga siyambabaza uJesu ngakho konke nje bazalwane sibonga uJesu ngakho konke nabo bhuti bethu bangenisa ifridge umnikelo esutholile Nkosi yami hayi siyambonga uJesu ngakho konke nje sibabaza amandla kaNkulunkulu sibabaza uthando lakhe bazalwane amen siyabonga ke bazalwane ngicela nje ukuyivala lana ngangifuna ukuba mude kakhulu bazalwane haleluya Jesu anibusise anilondoloze kuze kube phakade amen